Igama ngubhaka isibongo wakanzama bathi ngihambile bathi ngibonile bathi ngizenzile athi wathinta ubhaka udakwe yini ingqwele ebhuqabhuqa imiza abafokazana ngotholo lodwa likamentshisi ethuluza ngihambi nalo ngilifica insimini xa muxakile kusazoshuba kusangenzeka noma yini ngumafavuke njengedangabane ngunogwathi ubhathi wayikhulule ngumfoka makhanakhanda indlondlo enamakhanda amabili elesithathu elenkosazana dame ningasho ubusika nehlobo ngwele ngaphophi inyoni isiphuma mihla namalanga mthombo ogelezayo ungabonakala ukuthi amanzi aqhamukaphi kubonakala lapho ephuma khona ngithanda ngize ngithande nabangangithandi ngoba nabangithandayo bake bangangithanda kodwa namhlanje ngenxa yamaqiniso asezulwini sebeyangithanda zitha zami ziyaxolisa mase zibona amandla amakhulu asemazulwini ngathini mina bathini bona kunjani makunje wena onyanyayo ofakofo ngeke ngize ngizwe ngempatha mina nangu siki sigcwala ngakufakela ngizokhuluma ke ngodaba unyakazise isizwe olthinta uMax Mqadi neMax Lifestyle before ngilithinta udaba ake ngiqale ngibongele iKZN nabafundi nje jikelele abaphase nama profits jikelele abafundi abaphasile o matric babo esebeya kuma institutions ngiyanibongela abantu abami lapho nikhona ngiyacela mntanami uma kuukuthi uphasile mhlawumbe ngediploma noma ngebachelor noma nge-higher certificate kodwa ama-point wakho awakuvumeli kulento lo ne-passion yayo ngiyacela unganqeni ukuwalungisa ama-point akho ukuze wenze into oyoba proud ngayo ngelinye ilanga ngeke ngikugqugquzele ukuthi usale sewuthi sale sewenza noma yini hamba nje ulungisa ama-point as much as sijabula ukuthi kuphaswe kakhulu but i-challenge ekubhekweni nayo kakhulukazi la eKZN kwi-level ephase kuyona kuphaswe kakhulu as a result ungena e-university akukho lula abantu abami uyabona nje uma uthi uyangena e-university angingeneki ungaphuka umoya hamba ulungisa ama-point ngoba nabo banyuse i-criteria yokwazi ukungena e-university due to i-passing rate was too high yabo which is good anyway bese ngiyacela wena usafunda e-high school ngicela uyithathe serious lento ka-matric ithathe serious mfethu lento yokufunda ithathe serious while usane chance ngoba uyabona abazali bakho sebekubekelile imali benze yonke into bese kuba ama-point akho angakuvumeli ukungena e-university uze ugcina sewuthi suwenza noma yini kodwa ekugcineni kumele bakhokhe abazali akukho right hambani nje bafethu niye noma ikuphi la kuthiwa khona ama-point ayakwazi ukulungiswa nilungise bantu abami niphinde futhi ni-apply kuzolunga impilo nje akutatazelwa ngoba ma uthi uyayibheka impilo njengamanje impilo nayo inohlobo oluthile labantu ekumele bayimasterishe bayithathe impilo bayibeke to the next level inohlobo oluthile impilo nayo ayifuni abantu ekuthiwa bazoyiphila by chances nezingane zabo uma wena umzali impilo uyiphile by chances but ingane yakho ayingaphili by chances ayifunde ukuze ngelinye ilanga kube yiyona ezokwenza lo muzi lo walekhaya ube yenye into ukuze ngelinye ilanga ithi noma i-understand ingane yakho as much as unga-understand wena oqhamuka from the disadvantage background uyabona uma unga-understand wena obe ne-disadvantage yokuya esikoleni but ingane yakho yona izoyi-understand ukuthi yini i-target market ngelinye ilanga ingane izo-understand ukuthi ma urana i-business noma ubani bafowethu noma ubani orun ibusiness kuba ne-target market ngisho nekole iy'kole khona even nazo ezine-target yokuthi zifuna hlobo luni labafundi kuney'ngane ezingathathwe ekoleni ngenxa yokuthi indlela ey'phase ngayo aziyona i-target yakuleso sikole
ingakho ukhona ngisho nama private schools, ama private school ane target yakhona. Ingakho even njengoba kuyiwa elokhuzana ema university nase college kune target yokuthi sithatha abantu abathole from ma point athile aba achieve I pass rate so and so. Uyabo, so into nento ngisho ngaye ama radioweni bafowethu. Uyabona even ama radio bengabe bezonikwa isitifiketi sokusakaza ikhasa, kuyabuzakala ukuthi iyiphi target yenu ukuze ningagcini ni target into efanayo nama commercial radio station, nama commercial radio station, nama public broadcaster, ukuze mungagcini niba ne target efanayo. Kufuna ihluke I target. Even if un run business kumele ingafani target market ukuze no osoma business base lokishini nikwazi ukudedelana abafowethu. Yabona, nikwazi ukudedelana lo utargethe uhlobo oluthile labantu nalo utargethe uhlobo oluthile, nobabili ningakwazi ukurun ibusiness emgwaqweni oyiwoda na kwizone eyi1 because I target market yenu ayifani. I target market. I target market yakhona ihamba nani? I target market ihamba nama price athe ukunyuka kancane. I target market ihamba nama price athe ukunyuka. Ngisabhizi ma. Awu uyangiphazamisa. Nikole manje la ngime khona kuqhamuka abantu ba yabo qhamuka abantu bayangiphazamisa ngithi ngiyachaza ngisakhuluma ngapha angikwazi ukukhuluma ngapha yabo. So I target market is something else bafowethu. Noma ikuphi bafowethu, ngisho kuma institutions, ngisho even emasontweni khona amasonto ane target market yakhona. Ubona kanjani I target market yathini la? Uhlobo lomnikelo okhishwa phakathi. I target market yakhona ayifani nabanye abantu. So ake ngene kuleka Max ke manje because ngifuna leka Max ukuyichaza even umuntu osekhaya understand. Mfethu kuyenzeka mawusaqala ibusiness, uliqala ibusiness ube nezingqinamba ezisuke sezilivala ibusiness lakho, bese kuphoqa ukuthi shintsha ama strategy ne target market everything ukuze uqhubeke nebusiness because I target market usuqale ngayo isiyalivala. Angikwenzela isibonelo ngoMax no Max Lifestyle. uMax lapha ka V Plus ngenhlanhla ke mina nami ngakhulela eMlazi. Umlazi nje ngiya understand nje mhlambe wonke umlazi. uMax ngimazi from ukudala, even I driving school ka Max. Eqala uMax elokhuza uMax elapha yami eqala eba nelento nebhusha uMax lidayisa. Ngiyam understand ukuthi uqhamuka kuphi. He is the one of those people who rose from humble beginning to become of course what he is today. He rose from humble beginning. Uthema yekhulu uMax wakhula. Uthe naye lesebona ukuthi hayibo engakakhi kanje, esebona ukuthi nakho umdlondlobala. I target market yakhe kwakulona lonke uhlobo labantu nje as long as bezothenga, and ama random singawabiza ngama random buyers. Umuntu wafika uyathenga uyahamba but awunayo ishoka ukuthi uzobuya kusasa futhi ubungazi ukuthi uyeza. Ubungazi umbona sefikile usethengile futhi awunayo ishoka ukuthi uzobuya kusasa. We can call those people like random buyers. Uyabo, so uthe uMax bengabe esekhombisa uyadlondlobala, kwase kuvele qhamuka icompetitor yaselokishini abamaningi. Ngingabala from lapha ka B, ngiqala ukubiza amabhizinisi abantu from ka B, amanye ama competitor abakomlazi ngako Joe, yabona amanye abalapha ensimbini ngakomlapha ya like before ufike for konsimbini abamaningi ama competitor. Athema abamaningi competitor kwase qhamuka enye ngizoyisho lo ngoba yasekhaya le, kwase qhamuka umJ neyadi umJ neyadi. I target yakhe kakuyile target eyayisetshenziswa uMax ngaleso sikhathi. Uzobakhumbula ke abantu maqhamuka into entsha, ngibazi banjani abantu bavele bathi boo entweni entsha, basuka abantu kaMax kufika iyadi bathi boo eyadi.
bahleba abantu wathi wayi asayi kaMax uMax usewile sekuhamba iyadi yabona yabo iyadi bele ama event amakhulu ngawacabanga bekade enziwa eyadi babuza uMax to Max nanti iyadi liyadlisa awuvali ngani uMax lifestyle uyazi wayethini uMax wathi no ulokhuzana ujigamana unzama umJ umfowethu yabo owamanje ithuba lakhe kodwa mina iphupho lami akubona labantu abama random buyers esho kudala into ezongenza ngokusustain uMax nakuba abantu sebehambile baye yadini ngizo renovate ngiwenze ube something le kuyivision yami bafetha ngazo ukuthi kanti letho ngikhuluma because ziyekoleni ingane kumele understand ukuthi bayiqala ama business funa understand ukuthi yini ivision yakho yini ofuna ukuachieve you can start somewhere but inhloso ufuna ukulendela kuphi one day. So what it as much as kugcwala even no Black Coffee or Metro FM beya eyadini uMax engathi kubhize eyadini wase investor renovating because usebonile ukuthi labantu abama random buyers nabantu bobumnandi negroovane ezingalali seziyeleni my renovator wase ethi ngifuna mina kazingaphazamiseka awubhizi nawe so I bengekho busy so niqole la ngikhona inetwork ibuye ihlupha yabo yeah cabanga futhi ngabe right angicela uvele ibeke la kimi yeah hayi ibeke la kimi straight ayisebenzisi ayibeke la network ayibeke la i right mayila kimi thank you ningiqolele bafethu ngiqole kakhulu bafethu ningiqolele bafethu ningiqolele kakhulu uyabona le nkulumo yami sengifuna iwari yami ilabantu abaye ema university engifuna banga intimidatewa i-social media kumele ba understand vision as much as abantu basebegcwale yadini what the reason why ngi-renovator it's because i-target market it's because iphupho lami elokukhuphula umlazi iphupho lami elokuletha ama-tourist emlazi iphupho lami elokudesign umlazi iphupho lami elokubeka i-landmark emlazi bafowethu emlazi bagcwala abantu eyadini zidume eyadini kugcwale uthi uyadlula kaMax kuyakhiwa nabantu mhlamba bambalwa uyabona abantu amaqoko ngakazi wabona bagcwele eyadini kwakugood for umJ yadini but ngikhuluma ngoMax njengamanje uMax wa renovate kuthe se renovate uMax aqala ama tourist wakubona belu begijima nama camera phezulu ubona abantu abamnyama bawo business bepaka imoto zakanokusho la Zakabakusho but leyethi indlu nama random buyers abaka understand ayo groove ngani kwenziwa ama event zipaka imoto eyadini zize zizopaka Max bafowethu uMax afika ipakise kwakhe imoto ezeyadini yena lapho ya innovator ngiyakhumbula le ndawo lapha semgwaqweni lesi inkandla manje yayikade iownwa abanye baxoxisana bembona une vision baxoxisana yagcina isiwela ngapha nayo nangempela kuthe kusuka iProgram lafezeka wayiqeda iMax's lifestyle afika ama tourist bafika abantu bendawo abazi store sabo zafika insizwa zendawo ezipotential buyer kodwa wangabaxosha labantu abama random buyers bafike bangene bathenga inyama abanye bahambe bathenga utshwala bahambe abaxoshwa kodwa ukuthi abaxoshwa akusho ukuthi iphupho lakhe akalazi iphupho lakhe iliphi elokuthi bonke labantu laba abaphathi imali eningi bonke ama tourist yonke corporate wonke umuntu ofuna uku-upgrade standard athi ngiyohlala lapha nanamanje akhona amabhizinisi elokishini lama business aselokishini nawo ane target market yabo akhona futhi amanye ama lifestyle
aselokishini ane target market yawo kodwa our compete neyard I'm sorry our compete ne Max Lifestyle because it target Max Lifestyle it's something else. As a result Max ngekaxabane namanye amabhizinisi athi ningithathela ama customer ngeke kwenzeke abantu kumele ngabamshayela izandla uMax ukuthi yena eyakhe target idedela abanye abafowethu ekuyigruvelwayo kubona noma yinini uyabona bashaye ngama carport uyabona umuntu asenzela icarport yakhe bese ezenzela mhlambe necar wash eceleni uyabona nakugcwale abizo DJ akana nkinga uMax nalabo bantu labo kodwa eyakhe ithi nakhuke manje mfowethu usufunde kanzima owasemlasi unabantu abakuvakashele from overseas noma from Cape Town for argument's sake yabona ufuna ukubathatha ubakhombisa ukuthi uphila impiloni uzobayisa kuphi labo bantu uzobathatha ubayise yadini ubayise kaMax's Lifestyle mawufika eMax's Lifestyle nakhona uzoclaim iVIP uyanyuka uyaphezulu wafika eVIP yakhona you can feel ukuthi ngathi usezulwini uzibonela wena ukuthi la ngeke mfethu la ungibeke khona yabona uzibonela wena uqala udlule esangweni ungena uzongena esangweni la khona isecurity yakhona is tight baba yabona ama parking akhona are monitored ama parking akhona kune security nje ela kuma parking mawungena thopa imoto ubusuyangena walinda a few minutes kuthiwa no uyasiphazamisa siyasebenza ngena ngaphakathi siyayibona imoto yakho khululeka mawungena ngaphakathi la udlula khona from kwi-entrance yakhona is too professional uqala uzohlala kune big screen la unyuka uya ku VIP i-target market yakhe emotivateayo ukuthi akenze lokho ungaya ngisho emhlanga babetolo ezikhona zine target market yakhona but inkinga i-social media izobalimaza abantu abaningi ngoba kuvele qhamuka umuntu oyedwa olwa impi yakhe bese funa ukudidisa the entire system afuna ukudidisa the entire vision wakwacabanga uxolise ukuthi ukhuluma ivision yakho kubantu uxolise mina benga understand amakuthiwa uthi uMax angibafuna abantu mina bamaronda mla abangena akasho ukuthi angibafuna abantu uthi they can still come and buy and enjoy with us but kwi-paperwork yakhe nasemqondweni wakhe iphupho lakhe lithi ngifuna ama-tourist ezila ngifuna ama-corporate ezila ngifuna okhengibhaka bezila ngifuna one day even unyazi malihalela ukuthi nje lambe nabafundisi liyodla inyama lifile at home ungena nje lithi la unganyuka ngafike ngahlala vele unyazi lilayithele kakhulu inkosi liya lilayithele unyazi lube comfortable unyazi ukuthi awulangena security is there makufika isilo siyafika isilo siyafuna ungena sibe comfortable singene mangabe kufika noma ubani abe comfortable yabo abe comfortable i-target market isiza bengabe kunjalo i-target market eyokuthi wonke umuntu kwanoma yiluphi uhlobo the moment uyikhuluma ukuthi nanti i-target market wenza labantu mfethu abazi story sabo wenza labantu abahosoma business wenza labantu abafunde kanzima wenza labantu abazimaintainayo wenza labantu abazisithunzi ukuthi siphephile masiya lapha ngoba khona abantu mfethu abafunde kanzima khona abantu abasebenza imisebenzi ehloniphekile abangafuni ukubonakala kuphi noma ikanjani noma inobani target market khona abantu abawothisha abafuna ukuyoshawa umoya kodwa abafuna ukushawa umoya nengane abayifundisayo i-target market isizaphi lapha iyayikhahlela ingane uyangena uthisha uya-afford yongena ku-VIP uyahlala uthisha khona abantu abama-managers abangafuni ukuthi masebengenile seqhamuka umsebenzi uthawu nathi imanager yami uyabo isifikile imanager isiyakwazi ukungena isiyakwazi ukuyohlala lapha yana uma ithanda inkampani ithatha abasebenzi bayo ibayisa khona that is the target market bafowethu
ukhulume impilo ukhulume Queen loli bele sifone lengiphazamisa la. hayi ngeke Phazamisa network. Khona pho right yabo. So that is the reason why ngisho ngithi bafowethu lapho ukhona ngiyacela abenza ama business management bazoyithola lento ye target market. Sengiwalalele wonke amavidiyo kaMax ngithi ngifuna ukumuzwa lethi khona abangeza abantu abama random buyers ethi ngifuna abantu mina akakusho lokho into ayishoyo ukuthi mina iphupho lami lithi kodwa iphupho lami lithi ngeke ngibaxoshe labo kodwa nonke iphupho lami elakho iphupho lifuna ube uprofessor one day elakho iphupho lifuna ube CEO one day elakho iphupho lifuna ube umphathi wenkampani enkulu one day lokho baba ngeke kuvinjwe umuntu ozothi oh usufuna ube CEO awusana ndaba ukuthi thina suka phi nawe elakho iphupho baba stick to your dream never feel apologetic ngephupho lakho baba ungazizwa nje sekumele uxolise ngokuthi unephupho ungazizwa sekumele uintimidatewe ngokuthi unephupho hayi baba you must never feel intimidated lo muntu akaphinda phuphe naye kwemanje mlazi siyaziqhenya ngobukhazikhazi base Max lifestyle baba and into emnandi kimbhekile uMax ngabona ukuthi umuntu onamandla kuyena idlozi eluma wakhe yilo elimvikela njalo lamvikela sekumele ishone phansi iMax lifestyle yavele yavuka sekuthiwa iphelile ngoba kafika isikhathi kwathi wayizophela yavele yavuka yadla magalana kwafika isikhathi la esabothajwa ama politicians ngeke ngibezwe mina abantu bethi Max lifestyle kunama politicians phakathi ngithi awubheke idigit esingazi lutho esingafuni ukuvuma umuntu omnyama ama politicians ake azama ukumsabotage uMax ama politicians uMax uke wazama ukudutshulwa wasizwa iPhone baba wasizwa iPhone kwadutshulwa la kwiiPhone kwadutshulwa iPhone kumele inhlamvu ingene kuyena so iPhone wangamzwapha umuntu ususa iPhone awuboni leyo muntu ukuthi uhamba namandla edlozi eliclose kakhulu kuyena elimvikelayo bafethu ngiyacela bafethu asi understand yena impilo ngiyacela ngelinye ilanga nawe la uhleli khona uyafuna ukuba nomuzi omkhulu uma unephupho lokuthi ingane zakho zibe oprofessor ngiyazi laba abanezingane ezingakwazi ukufunda bayokuzonda ukuthi wena uthi ufuna uprofessor uma unephupho lokuthenga imoto eyiluxury ngiyazi ziningi izitho oyoyivusa uma ingane yakho iphase kahle sengiyazi unezitho endaweni ngokuthi ingane yakho iphase kahle uma ingane yakho ingasitholi isikole ngiyazi khona bazojabutha isitholi isikole uma nithandana husband and wife ngiyazi ukuthi khona abadinwayo uma ushiwe umkhwenyana kodwa still ukwazi ukuphila ngiyazi khona abadinwayo liyonto uma uMax ekhuluma iphupho lakhe ngiyazi khona abadinwayo bese befuna ukubambelana ngento engathi shu ngiyacela bafowethu Max akakaze athi akawafuna abantu umbhayasi ukukhuluma iphupho lakhe and angifuni mina lishintshe iphupho lakhe ngoba siyalibona limthathela mbekaphi sibonge futhi nokwazi ukusebenza nomndeni wakhe akwazi ukusebenza nezingane zakhe akwazi futhi ukuqasha abantu basemlazi waze wathenga ngisho baba ilokhuzana imoto ezama microbus zokwazi mabephuzile abantu abama clients wakhe abama customer akhe mabephuzile akwazi ukuba transporta la behlala khona ngama microbus akhe awaqasha abhaliwe Max lifestyle akona bafethu lokhu ukukhombisa ukuthi udlalela kwenye league bafethu ningasforce ukuthi adlale kuma league afanayo ningasiforce thenja ngithinte uKing Bhaka ngiyazi ukuthi baningi abantu abanomona ekade sebejabula bethi hayi uMax warawara mfethu ngigqugquzela wena ekhaya ukuthi leso spaza shop onaso lalela baba nyusa istock phakathi ube ne target market ukuthi wobani ofuna mawungabe une box store obana bazothenga ama VS obana bazothenga ama VSOP obana bazothenga obhiya obana bazothenga ingudu obana bazothenga iSmirnoff
iba ne-target ukuthi i-location ye-business lakho no-connection wakho uthi dayisa i-VSOP noma uthi dayisa i-Smirnoff. But awukwazi ukubhulishwa umuntu we-Smirnoff ma uthi wena utarget abantu be-VSOP because abe-VSOP bane-potential buyer. Bane-potential buyer. Hey, thank you so much. Igama kuphaka isibongo wanzama bathi ngihambile bathi ngizenzile angixolisi la onginalokho ngimotivate ingane ziyofunda ukuthi abantu abami niyofunda ukuze nishintshe impilo yasekhaya lakho ishintshe mntanami sinibongela ukuphasa kwenu abantu abami niyofunda ukuze ngelinye ilanga nibe nama-tyke uthi mawungena ushawele izandla bantu abami niyofunda ukuze ningabhuwisha abantu yabona ningabhuwisha abantu ngamaphupho abo la social media. Go to school, go to institutions, go to varsity, go to university, go to colleges. Fundani bantu abami thina will always stand and support you. Sifuna ukuyiqhenya ngani, sifuna ni understand the target market, ni understand the potential buyer, ni understand the lower class, ni understand the middle class, ni understand the higher class. If the target market yako it's when you are saving the lower class community, you must understand you are saving the middle class, you are saving the higher class. Ukumanisa ama tourist nelo kuzana ne middle class lapho uphakamisa middle class residential area. Thank you so much, Papa Yin. Max, I'm very proud of you. I'm very proud of you, my brother. Very proud. Let's say, Nana comment up, Betty, Nana, Abahamba, and a trend, get a fuss gun, no,